khona bemtshele ukuthi lo muntu uyavalelisa. Eyokugcina nje ayenze canvas city was akazi ukuthi njengoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje, izolo besiye khona basiceli siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela uTizozo, ngifisa ukusho lokhu. uTizozo nanga ngathi mfowethu sibambe kulukhuni, sibambe ngapha ngapha, ngicela ulekelele. Wagijima size sahlukana ngo-12 obusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke, namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabantu. Ngicela sibonge kakhulu mfowethu, awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena umaskandi, kodwa uze nge-umbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune kuyiluma yini sifa ziluma kakhulu. Ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi, wathi kuba ngiye ngithinte wena makunje esibonisana ukuthi senze njani. Ngathi mina sivulele igroup si-ede wonke amaciko, sacela ugezana ukuthi akasi-edele bonke amaciko ngoba iwona awaziyo badizayina kuyena. Amaciko angena, amanye sasiwafaka eshayo left egroupini. Ngiyakusho lokho ngamabomu, khona ngekho egroupini ayishayo left. Hayi baningi nje abashayo left angeke. Abanye babenikela beshayo left, abanikela aphume. Abanye befona eceleni igezane bemgwajisa. Asikho-ke lapho. La sikhona sisethenini siyabonga kumaciko alulisandla. Amaciko amewona kamaskandi zinhlangano. Thank you so much. Akubese ema-giftini madoda. Abaholi abanye bakhona abakwazile ukuthi bephose esivivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi, abanye o-producer, abanye abaculi, abanye o-engineer, abanye nendatheni. Hayi cha, ngizwile kuthiwa khona uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwamthunu, nabo bayanikela, bayakwenza lokho. Ifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezu kwasiphi isisekelo, kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile masithi besimthanda, umuzi wakhe awushiye ungaphelile kuyomele uqedele. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile, usuqedeliwe ukuthi ucebe belimthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngikusho MEC anginasisekelo, kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela qinisile, akukwazi ukuthi songaba yinciniwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewucela. Besifanga leli gama lomnumzana ngathi kwagananeni yena, kodwa bethi nje umnumzane mangikhuluma athi ashiwo lokho umnumzane, angazi ukuthi uzawushaya obeneza lolu hlelo ngapha emsini.